Asikwamukele mbukeli lapho ngasekhaya. Sukula namhlanje sila endaweni yaseMajuba ngaphansi kwaMajuba District. Nawe lapho umhlonishwa uMeya uMvelase uMthembu bekade kezobungaza ke izinsuku ezingu100 esehlaleni sakhe sokuba ngumeya. Izenye zezinto ezikade zenzeka ngosukula namhlanje simbokile echaza kabanzi ngezinto asezenzile insukwini ezo100 waphinde futhi wakuveza nokunye ahlosa ukuthi akwenze nafisa ukuthi umphakathi ubambisane kuona ekwenzeni zonke lezi zinto lezo. Ube sekuba khona isikhathi la ehlomelisa khona okanye ekomelisa izakhamuzi ezimbili ngezicelo ezazisifakile njengosomabhizinisi abasafufusa efisa ukuthi ke befukuleke beye phambili. Ngakho ngalesikhathi sinoMiss Simelane esizoxoxisana naye onebhizinisi lokuthunga sokwazi kabanzi ukuthi ngabe leli bhizinisi uliqale nini kuze kube manje iziphi izinto akabhekana nazo nanokuthi ke lemshini le ayinikezwe umeya nomkhandlu nje wonkana izomlekelela kanjani. Izinto esosibheka ukuthi ngabe uphuma ngaphansi kwamuphi umasipala wona amajuba district. Miss Simelane sikwamukela usungula namhlanje. Siyabonga sanibona. Mhlambe nje ukuze siyenze ibe mfishane kusibeka esithombeni ngebusiness lakho lokuthunga ukuthi uliqale nini, uqale emva kwendlu noma uqale emkhukhwini kuze kube manje usuthola uxhaso? Business lokuthunga saliqala ngo-2015. Ngeliqala endlini ngakho section 7 khona la eMadadeni. Siliqala ngo-2015 siliqalile endlini saqala sathunga kuningi ke esikwenzayo but konke esikwenzayo business engiphuma kulona bona endle investment siqale nje yonke into siqalele endlini saqala sadonsa igarage ngemuva I think it was 2018 ayisabona ukuthi ayikuyaqhubekeka sathenga isite eDanhauser ithwebha ke ibusiness eliqale lapho ke lavumbuka kwangathi ibusiness eliphilayo. Sithema sithi 2019 2020 saqala sakwazi ukuthi kena sibe sivule academy official ngoba siya manufacture siphinde futhi sibe ne academy. Sinama sections awu2 ebonenhle. Sinama section lapho khona esikhanda khona furniture from the scratch yonke size senze upholstery. Sabona ukuthi hayi man lokuthunga kuphela kweupholstery kanti sinalo vele nolwazi ngokuthunga nezimpahla. Swebha isiqala sifaka nezimpahla kakhulu sigcine kuma worksuits. Saqala sakhandela yona academy ama worksuits. Sase siyabuya ke ngoba sasivele sine accreditation ye academy yonke as whole sase ke siqala ke sithunga ke. Sase kade sinomshini oyi9 sine class nje elikwazi ukufaka abantu abawu9. But namhlanje sesizoba nemshini emodern 9 ngoba se-edalo 5 kusho ukuthi kuzoba 15. Okusho ukuthi nomuntu ofika engawazi umshini ngoba thina sinama industrial usezokwazi ukuqalwa phansi manje kwi-domestic machine azakwazi ukufika kwi-industrial ngoba sinalento ukuthi kungcono ufike usuneclue ye-domestic kuze i-industrial ingaxaki ngoba i-industrial i-high speed kanti lana i-speed siyakwazi ukuhambisana nomuntu. So lemshini lena izosiza kakhulu izosiza kwiside le manufacturing komama laba basebenzayo aba manufacturer phinde futhi lisize futhi eclassini ke kulaba abafundayo. Sibheka kakhulu ukuthi lama classes wenzayo sibheka ukuthi ne side lela ka clothing and textile mangakhuli kuphela ubonile kodwa makuthi kukhule i-clothing and textile yonke i-clothing and textile industry nathi siyabona masibona ezinye izizwe zifika seyikhulile lana zifika sesinama skills kungathi bazala nawo kanti hayi kwaqala nje kanjena. Nathi sibhekile kakhulu ukuthi nathi sithi sisukuma siyama South Africans sifundisa sibhekanga kuphela imali ezokhulisa business kodwa sibheke kakhulu ukuthi nabantwana abaphuma kithi ama learners aphuma kithi graduate kithi ezisi academy sasencane singasiya ama-TVET kodwa kube khona umehluko futhi nabo bagaine ondlula okwezinye izizwe. Senza ngawo wonke amandla ethu ukuthi umuntu akaphume engawazi umsebenzi. Senza ngawo wonke amandla ethu ukuthi umuntu mayephuma ufika yoba umuntu ongcono ngaphandle okusho ukuthi awungeni ebonenhle uzofunda uphinde uphume njalo. Sibheke lokho as much as si accredited sikhipha ama certificates ngempela futhi amemeza impela sibhekile ukuthi noma bangaphuma beyofuna imisebenzi vele ama certificates abaweza ukurejectwa but futhi umsebenzi nabo bazokwazi ukuvula izinkampani zabo futhi eziyoba impumelelo. Siyabonga.
Usuyichaza yonke wayeqeda sikunikeze ithuba lokubonga umkhandlu wamajuba ngokuthi uxhase ngemshini oyinikezele nokutshena nje ke umphakathi wonkana ukuthi sengazathi ungaqhubeka ukweseka ulethe nabantwana babo bezofunda. Yebo siyabonga. Yes. Siyabonga kakhulu. Sicela ukubonga kumkhandlu wethu Majuba District. Yo ayive sinakekela kakhulu. Sakhuluma nje ngiyakhumbula ukuthi beqala ukusibona bafika babuka kuzoletha imshini eyayi iletho uvula nabo bafika bafisa ukuthela phezulu sibabonile ke naba besilethela imshini le mshini ngiyayibuka u5 actually I more than 5 emehlweni ethi ngaba u5 but yokwenza umehluko omkhulu kakhulu. So nje siyabonga kakhulu, siyabonga ukuthi bayithembe lento esiza nayo futhi asizokubaphoqa lemshini iyosiza kakhulu umphakathi wabo nabo. Nitholakala kuphi abantu abafuna mhlawumbe ukuzofunda nokuzothungisa imininingwane yenu ikhasi ku Facebook ekhona inombolo? Yes. Ubonenhle investment uyamthola ku Facebook. Mawuthe Bonenhle Investment Facebook nje wabhala nje Bonenhle Investment uyavela Sowing Academy noma uthi Bonenhle Investment Academy kuzobe sekuvela konke esikwenzayo. Bonenhle Investment unayo inamba eku WhatsApp ethi 060 397 4647. Uyatholakala ku WhatsApp anytime you can WhatsApp sibiyele kuwena. Siyatholakala silaphana eSkobareni. It's near BMB uma usuka ku N11 ungakafiki eDanhauser ungakafiki futhi eSkobareni. Our building is on the right hand side. Uzobsuya wabona nje amabhodi azobe ebhaliwe ukuthi Bonenhle Academy selapho. Ubonenhle usebenomnyaka e9 manje operator usebenama graduates awu100 since ku 4 years. Ijazi siyaligqoka nakabonenhle siyabonga.